ngathi mangisola umsazi wami mfowaqonda Yangezizwe. ngathi mina ngiyophuma mhlanqa la kulapha abantu yohlonishwa izwe. Athapha. Ngathi ngeke ngihambe ngenyawo. From 2004 angaze mina ngihayike kanje. Nalo libizo elinikwa ngabantu abadala. Namhlanje umkhulu Mathe inyanga yeZizwe uneimoto eziwu24. Imoto zakhe zingama-24. Into ezizathu ngayilethile. Kokuqala nje hlonipha abazali bakho. Abazali itsho neBhayibheli. Umama notata. Hlonipha umama notata. Ukuze insuku zakho zenzenjani zande siye phambili. Haleluya. Ngagqitha lapho ngase ngihlonipha umzali ongangizali. Mamela. Ngahlonipha umzali engingamazi. Khosi. Uma ngibona umuntu omdala babonile abanye abanengi. Ngithi umzali lwana uzala mina. Lotata uzala mina loya. Ubuntu ke obo. Ingako ngagcina ngihlula empilweni ngoba mina angizisijongi mina kuphela. Ngibheka right eKapa vele seba right. Utata uhamba ngemoto ensha, ubaba uhamba ngemoto ensha. Kodwa sengibheka ukuthi umuntu ongangomzali wami. Yeah. Umuntu ongangotata ozala mina. Ungabe uphila kanjani ke yena? Angimananga ke mina ngakhipha imali kanje ekhaya kulanjiwe. Yabo ekhaya? Engikhuluma manje amafishi aqwa. Yeah. Ayikhuphi nje kanti kuyalilwe. Lalela. Uyabona uma ufuna kuba nama blessings ungenza izinto ngaphandle ekhaya kukhalwa ngawe. Thapha. Kuze ube nezinhlanhla nezibusiso. Abantu abaningi bayibuza la eCape Town njengoba kuthiwa mkhulu Mathe kwenze njani? See, uma ufuna kuba right, hlonipha abazali bakho, yenza kahle ekhaya, ungagijimi namachomi nabangani. Umkhulu Mathe ngamazwi akhe